we are yithi abanikazi bayo. Siyahlangana ke manje. Sihlangana mhlatho wazanayo. And uyahlangana. Uma sehluleke kulolu khetho oluzwayo. Awungiyosho ngithi madoda. Abathakathi bakhona impela abathakathi. Bakhona. Abathakathi ke babe George qala ngazo benze njani namhlanje. Qala babe George nje. Thakathi. Wakuphelile ngawe makwathola kale kuyathakathi. Sibhekene nokuthi sibuka kanjani ikusasa lethu. Ayikho into edlulele. Ngoba bekuthi noma sekunzima usho ukuthi abantu bakhuluma beshona ngala ngoba baphikisana bayazondana benza konke. No, indle emnyama ayihlangani. Ufuna ukubabonga kakhulu abaholi bala kule ndawo esikuyona abathe isikhathi sifikile sokuba indle emnyama iphathe izwe la. Sifuna nje basinikeze ithuba siwina sithi gelekeke. Imithetho iyoshintsha ngakusasa kuza ukuthi ngeke kuze kuthiwe asiyofuna izinto. No, iyophuma aphela umuntu. Ayikho umuntu ozongitshela ukuthi lo mthetho othi kuthiwa umuntu omnyama yini sasidelelwa phela ngizokuthi boy yini wena yenza kufuneka sifune isifana kalo. Asikwazi ukukhuluma. Uyabona nje sibaningi siba ngakala abantu abacabanga ukuthi uma ikhuluma uqedile uma ishaya English, isiZulu, isiSotho, angithi konke sikwenza mase kuthiwa kuyenziwa kuthiwa no, you must sign here, sign here. Okay, so sign la noma besho njalo fine, but sizosayina ngesiZulu nangesisuthu nangesixhosa njengabanikazi bendawo. So fundisa wonke umlungu uzosifunda isiZulu noma engasazi. Ongasazi uyibonela khona okwethu lokho. Sifuna izwe lethu backward. Silithathe. Buka nje kuneyindawo eziningi singakwazi ukusihlala lapho kwakuthiwa sakha khona sathethelwa khona kuphela indawo ngoba phela siyazala. Asidlali thina. Sandisa isizwe simnyama. Phela indawo ke manje. Indawo ihleli nabafiki. Sobanciphisa hayi ukuthi sobaxosha ngeke. Bangabaleki bacabanga ukuthi sobabulala. Asikhathazi thina asikhohlakele. Kodwa sifuna wonke umuntu omnyama abe umuntu ophila njengasezweni lakhe. Ngabe khona umuntu okuthiwa akasebenzi. Usebenza wonke inhloko yomuntu ukuthi wena mabana amabhilidi amade. Thina sihlala kuthwena emkhukhwini. Kodwa singabanikazi bezwe. No, ngeke asifuni. Kukhona into okuthiwa sithi ngalabo ahlala khona thina. Sikhona ubani ke ongathi ku wrong lokho. Ngifuna ukunibonga. Uyabona khona kuthe makunyakaza ihlala Nkosi ngasho ngathi awadla mfana kaZuma ma. Ngifike ekhaya phela kusekhaya la. Awu ngiyabonga bafowethu. Ngiyabonga bodadewethu. Liyabuya elikaMthaneni. Liyabuya lonke la South Africa. Ubani ophilayo? Akekho.
Awu nithi ngayekela nokugiya madoda. Hawu. Kodwa nje sami nami sihlangu ngabe ngithi uyabona. Awuzwa ke nazo. Siyabonga. Ningalokuthi nilalela abantu abazosikhohlisa. Ningalokuthi futhi bathi sikhatha abantu hayi sihlanganisa isizwe somuntu omnyama. Sohlangana. Usukela lenhlangano ikhona sekuza abantu abaningi ngezikhathi ezahlukahlukene abathi nansi indlela endiyona ndlela ayikhwela. Bonga kakhulu ngibonge abaholi mabazame ukuziphatha kahle ukuze nathi siphatheke kahle thina esilenzansi. Yithi ke laba silana namhlanje uma sihlangene sinombono wodwa ayinto into yosehlula ukuliphatha elikaMthaniya. Abantu bayakhala ukuthi ngenkathi kufika lolu khetho odlule lesifundazwe sasihamba phambili. Inkinga ke khona ukuthi silithatha nini siqale khona la kwelikaMthaniya ebese siyanda sigcwalizwe lonke endingeke sihluleke. Asikaze sihluleke thina noma sokuthiwa kumnyama noma sokuthiwa kubomvu. Ngifisa ukuthi singagcini kuphela ngokuthi hayi nampe esihamba nayo. Asithathe yonke into ewumuntu omnyama ibe yithi siliphathe nje. Uma lingaphatheki lonke kanye siqale khona la sihlala khona kwelikazi ukhulukhuzana inkosi yamakhosi yazizwa lonke ushaka kasishaka umuntu akasenza ngakhona wemayi kwabo ukuba nkosi yami ngingamlanda la ikhona just for 6 months akaze nje afike nje athi I'm Shaka, the man who made this country to be a wonderful world. Uyangizwa na? Wewe madoda. Ngiyabonga abafowethu, ngiyabonga bodadewethu ukujabula lokho. Ngifuna silithathe lelizwe kulolu khetho lizayo. Noma kumnyama noma kubomvu. Izwe lethu leli silibanga namuntu. Okwamanje silibanga nje nabantu abathi this is a Roman Dutch law. Yini yona leyo? Angibethuki kodwa soyishintsha bafowethu. Soyishintsha. Uyabona namhlanje ingane zethu zifa ubusuku nemini yigebengu. Abantu bayenye into nje ehlukile. Amakhosi awanazwi sithi lizoba khona. Akekho futhi kuzophela nokufa kwabantu nabantu abantshontshana. Kuzophela konke lokho. Ingane zizofunda mahala ezweni lazo. Ingane nje ayikho engezukuya esikoleni. Ngokomthetho esizowakha. Ingane izoya esikoleni ifunde iqede umatric bese siyayithatha for 1 year iyofundela ukuba umuntu oqonde ngqo. Uma iqeda ebese ya euniversity aye euniversity esazi ukuthi umele lelizwe umele labantu abamnyama uyena ozokwenza lesizwe kusube isizwe esiphilayo. Yithi lapho so iqala nje masikala ukuqeda manje asizi ukuthi kusasa ayikho ingane engezufunda into efuna ukuyifunda
ayikho ingane engeze usebenza kube kusezweni lakhe ehlupheka no ithi ke lapho